Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video if returning. Thank you for love and support. I appreciate it. Ngantshela ngoMangwabe, ngantshela ngonesi Mangwabe. Hayi lo ozo offend ukuthi ngithi uMangwabe unesi ya unesi by profession and ngingathanda futhi ukuthi ngibize ngonesi because nje uMangwabe uyangichaza unaleya nto nje yakhe yedwa kumakhosikazi akaMseleku and ngisho kwesithathu lento makuphela season 5 kulobu kumiwe ngokuthi uMangwabe uyahamba abahamba wayimisa ishow no season 5 uqala vele abantu abaningi befuna ukubona ukuthi ithini into yaMangwabe noMseleku ngiyayiphinda ke le ayikho ishow ngaphandle kwaMangwabe Uthando Nes'thembu okuyi TV show because i-character yakhe inaleya nto ukuthi usinike ishow ngaphandle ukuthi abuye azos-update ngala ku social media ayikhona sincishiwe kunesi ku social media sabathe sifuna izithombe zakhe ezintsha azikho nale makeup eyayibangwa kuliwa unesi nje abasivezeli ukuthi phela sibe nayo unesi wa season 6 ukuthi ube nje sesilobu simbamba kwishow nje ukuthi i-makeup beyinje i-dress abayifakile beyinje uyayibona nje leyo nto siyazi ukuthi phela yena ke ukhona kwishow kodwa akayiphili lempilo yokuba usaziwayo mhlambe yokuthi enze eminye imisebenzi ko Instagram o social media lezo mphoqa ukuthi asimbone kaningi kodwa hayi ukuchabandla siyathanda ukumbona unesi naye ke yami season 5 nganichazela into efanayo ukuthi nje the whole season uMangwabe uyimisile ishow because enye nenye bese siyijwayele bese kufana nokuthi nje siyaphi kulobu kuphindwa indaba eyodwa kube ukuthi ke uyithanda kangakanani ishow ukuthi uyilandele noma usutshela into efanayo yebo season 6 ngizonitshela ngebirthday yaMangwabe angithi uhusband wabo bonke umseleku lo sitshelayo ukuthi yena husband of 4 women aphinde futhi abe nezancinza Mseleku ke ngebirthday yaMangwabe uhambile wathi happy birthday Mangwabe my beautiful wife yaqhubeka imessage yathi nezingane zakho ziyakuthanda uke wancoma uMangwabe ukuthi wenza umsebenzi omuhle ngabantwana ngokuba umama ukusho ukuthi uyabalansisa ngixoxele abantu baku social media baphila isithembu sikaMseleku bahamba bayotshela uMseleku kwi-post yakhe or kwi-message yakhe as uhusband ayibhalele uwife noma appreciate uwife watshela abantu abangamazi bamtshela ukuthi lo nkosikazi uyakudina lo nkosikazi nje uyambekezelela aka-appreciate zaba zindi izinto eziningi ezinegative ezinye zayibhala abantu besifazane because uyakwazi ukubona ke ngokwamagama nokwe-picture umuntu asuke eyifakile ukuthi cha shame uyasha lo sisi ngabushiswa yini ngoba phela le imayelana ne-birthday message yithi ngixoxela ukuthi uMangwabe akadingi ukuzosikhumbuza ivele izenzakalele nje lento ayenzayo because le yakhe i-character isiletha kakhulu kwinto ye-reality Mangwabe uthe uMakhumalo mayekhuluma indaba yomembeso wathi yes friend ngizoba khona ngizokutshela ukuthi why ngifuna ukuthi yes friend ngiyikhiphe leyo kuba usister wife sitsheliwe nge-friendship yaMangwabe noMakhumalo eqale kudala engathi noma iba nama-challenges kube yinto engeke isheshe phela ngoba vele bayibuilda eqaleni leyanto ukuthi bezwane noma bebonisane ngezinto ezithile ngenxa yokuthi vele bebedinga i-support yabo bobabili ngoba basemuva futhi ke umngani kaMakhumalo uMangwabe besikhona isidingo nakuye esayidini lakhe ukuthi ehambe yobona umembeso ngoba vele yinto yena angakayenzi azophinde futhi adinga ukuthi ecoshe ama-points ebona ukuthi kwenziwa nje kuzokwenzeka nje izoba lula ke futhi ukuthi uMakhumalo ma kusekuvela umembeso kaMangwabe agqokise uMangwabe njengoba egqokise uMakhumalo nakuba ngingayazi-ke i-duty ya-sister wife egqokisa usister wife cha angiyazi ngayiqala ngiyibone ku-TV ngeke phela ngisho ukuthi ngikhuluma iphutha ngithi into esengingayibona sengingayihamba imishado efana nale wesithembu kodwa bengiqala ukubona ukuthi umembeso sengeke ngayihamba umshado nakhona futhi lo mshado engangiwubonile engangikile kuwona ngikhona usister wife umamkhulu wayengekho angaze ngibone ukuthi umamkhulu wenzani nalena yomembeso indlela engiyazi ngayo
i-gift giving ceremony ubuqinisa ubuhlobo noma ukwakha ubuhlobo obuphelele between two families. And under kwigama leli lithi in-laws, o-sister wives abangeni as in-laws ngoba umna kwabo umna kwenu. Bathi-ke kule ye-friendship, kule yamangwabe, ujike go-last minute ku-episode 14 sesiya ku-15 wathi ngiyeza kumembeso ngizoyi-honorisha i-invite. Ngicela ukutshela ukuthi i-social media angazi noma amaxoki or abantu aba-confused bavele bamthanda same time uMangwabe ngokuthi nje uthe ngiyeza Makhumalo kumembeso ngizobe ngikhona. Hayibo social media, hayi uMangwabe uyadelela nje kodwa yena shame she has a pure heart. Uyadelela nje kodwa yena shame right. Ngikutshele-ke ngabantu be-social media banjena-ke akubantu nawe ongafanele uzuyitshela ukuthi abangani bakho ngoba nakho nisho into eyodwa. Kufana nangendlela efanayo uma besuke bekusapotha. Umuntu usapotha lento ayenzayo ngoba eyithanda or uthenga le product omnika yona ngoba eyithanda, kodwa nje ungalingi ubathathe ubafake ekhanda labantu baku-social media. Sengisho ukuthi uma kwenzeka nawe ubhulishwa ungalingi ubafake ekhanda, kodwa masikhona isizathu sokuthi uphendule lento okwaziyo ukuthi ungayiphenduli uyiphendule. Ngezwi nje lokuthi ngiyeza kumembeso social media wavele wajika wonke wathi ngiyamthanda kuMangwabe. Wafika-ke futhi kumembeso kaMakhumalo wafika ngesikhathi kade bemthuka before bemthukela ukuthi ufuna ukunakwa yonke leyo nto. Nakhona futhi kusebenzisa idrama engekho nje sekulobu phela bazama ukwenza idrama ngoMangwabe ngoba bayazi ukuthi make wenzani uMangwabe bagxima behlala. Hayi-ke this time uthe uyeza kumembeso sathola umzansi wonke uthanda uMangwabe. Wafika futhi kumembeso kunjalo nje. Bekunomembeso kaMakhumalo omkhulu kodwa manje khona noluthando lukaMangwabe olukhulu oluvele lavuka manje. Hayi usematheni kuMangwabe. Besicela-ke ifamily bandla idedele iy'thombe zikaMangwabe. Ziningi izinto esafuna ukuzisho ngoMangwabe, ziningi izinto esafuna ukuzisho ngo-wife number 4 kodwa besicela iy'thombe ezintsha. Siyacela. Siyitholile lezo membeso sisazoqhubeka. Ngisho ukuthi hayibo ngizoba nesidina. Ngimtshela ngomembeso kaMakhumalo ubumuhle phela umcimbi. Ubumuhle nangaleso sikhathi besitshontshela ngabona ubuhle. Na this time ngibonile ubuhle kumembeso kaMakhumalo sengilobu ngidideka. Kumembeso kaMakhumalo nedrama yakhona kangakaqedi. Baqedile abanye Uthando Nes'thembu, mina khululeka ngikhuluma kakhulu. Ngiyathanda nonkanta ngiseza-ke nomembeso kaMakhumalo. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.